Saphinda sakubingelela siyithimba lomana lapho elikwethulela indaba ehamba phambili eziwuchungechunge ezweni ngalesi sikhathi. Ungakhohlwa ukuciphezela usubscribe khona uzokhona ukuthamela ilandelayo esiza nazo. Njengamanje-ke sizobheka udaba olumayelana nase-Eastern Cape ney'khukhula ebezibabambile ey'nsukwini. Uhulumeni-ke ubesekhipha isinxephezelo esingango-25 million rand. Wathi uzoxhasa laba abakhahlamezeke ey'khukhuleni. Umuzi nomuzi uyobe esuthola imali elingene ekuthenini ungavuselela uqale phansi wakhe, ngokuba imizi eminingi igugulekile, angeke kube sakhona ukuvuselela lezi zindlu bebenazo. Uhulumeni kube sekhipha imali engango-25 million. Leyo mali engango-25 million kukhala ukuthi ayifikanga lapho ekumele ifike khona njengoba injalo. Ithimba-ke lomana lapho libe selikutholela ukuthi umuzi ngomuzi uvesane wanikezwa u-12,000 kuphela, kwathiwa sebezokhava zonke iy'ndleko ey'balahlekele esibala kuzo impahla bebenazo zokugqoka, impahla zokudla, i-material yasendlini kanye nezindlu, konke kumele kukhavwe ngalo 12,000 lapho. So inkohlakalo leyo etholakala e-Eastern Cape mayelana noxhaso oluvela kuhulumeni, abantu bakhona basakhala futhi. Lezi khukhula-ke zidala omkhulu umonakalo kangangokuthi namanje abakhahlamezekile izisulu zakhona zisakhala ezimathonsi. Phinde-ke uthamele ey'landelayo esiza nazo madoza.